Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Bantwana basezulwini angeke ngize ngiyilandule ukuba mncane ngoba vele ngiyabonakala nje angubambi nomuntu ukuba mncane ayibonge inkosi. Kodwa ngelinye ilanga ngiyakhumbula ngizwa indoda endala ikhuluma saba nenhlanhla ukubona umkhulu lapho emshumayela umadliwa ingwenya. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ukuthi kuthiwa wathi uma efika ubabamkhulu kuleli zwe noma ezweni lonke nje lo guqe lapha umntwana wakho lapha ekhaya shumayela udlamini wasegilisi layibonga inkosi wathi uma efika wathi bantu abami ngizonifundisa ukuthi uma uguqa kuleli bandla ubothi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni wathi ngoba sihamba lapha sina kunamadoda engihamba nawo Uma uzovela uguqe kuleli bandla ukhulume le ndoda eseceleni iyabhala ithi sengimtholile wami. Kodwa uma uhlukanisa uthi wena ukhetha le yasekuphakameni iyajabha le ndoda ibisibeka phansi ipena ayibonge inkosi. Ngizokhuluma kafishane bantwana bakaNkulunkulu. Ngizokhuluma ngendaba engayizwa exoxwa umshumayeli omdala lapha ekhaya umshumayeli uMadliwa ingwe umkhulu ondunakazi. Uthi ngenkathi ukufika kwenkosi yasekuphakameni ubaba mkhulu uBhombela efika kuleli zwe ike yakhuluma inkosi yesizwe ukuthi uyafika lapho ubhombela eh inkosi yesizwe ifudumele anizungena kuloko kodwa yathi masikhuleke enkosini yakwaDube ukuthi icela indawo lapho izokhonza abantwana babezokhonzela khona inkosi yayisikhipha induna namadoda endawo ukuthi hambani nayo inceku yenkosi niyifunele indawo enhle kuthi ke bathi mabefika lapha phezulu empembeni esikoleni Base bekhomba amadoda ukuthi nansi indawo inceku yenkosi esiyibonayo. Wasethi uShembe yinhle le ndawo kodwa thina boShembe asiyithandi. Base beqhubeka kunamadoda kwahanjwa nawo ayesebenza lemisebenzi yasemhlabeni ayezinyanga. Uma kwehliwa kugudlwa umfula lapha ngasempembeni ebridgini isavolo kuziwa neno kunemizi yakwaHadebe lapha ngaphandle. Bathi bafika bama kuleyo ndawo yayiyidenga kungakhe muntu bathi inceku yenkosi nansi indaba esiyibonayo ukuthi ungakha lapha wayesethi ngiyayibona le ndawo yinhle kodwa thina boshemba siyithanda ngicela uNkulunkulu angisize ngingabizi izibongo zabantu lapha ayibonge inkosi bathi yayisithe enye indoda wayesethi ushembe injani leya ndawo ekhomba la ehlathini Bathi amadoda ayethembekile kuNkulunkulu athi inceku yenkosi kuleya ndawo akuyobuyayo yayisimemeza indoda athi miyekeni sesikhathele uye miyekeni aye khona bathi inceku yenkosi angena kuleya ndawo wayesethi thina boshembe sizongena iyona ndawo esiyifunayo ayibonge inkosi bathi-ke wathi uma engena wangena egudla ngapha ngasekame egudla umfula ngapha Ngiyayilibala indoda kuthiwa yayihamba phambili noma kuthiwa yakwaGumede noma yakwaNdunakazi yathi uma ilapha ya uShembe iqhuba phambili yathi uma ihamba yezwa sekushisa lapha esiphongweni sekuphambana imilenze uthi uShembe ubhombela mntanami akusahambeki ngithi uthi nceku yenkosi akusahambeki ngizwa kuyashisa esimongo wayesethi bhasobha buya ngapha lapho kuthiwa yayihamba khona isitshuzi sokwemamba abantwana bakaNkulunkulu ithi waqala izitha Waluthintu uye waqala wezwa ithini waluthinta bathi yathi mayiguda abantwana basezulwini mayila kwakunomuntu omkhulu umkhulu undunakazi wasikhombisa wawuyifuka umkhulu wele emanzini uthi baqhamuka kule ndawo Imkhovi yayilapha itshelwanga muntu ukuthi nangu Shembe. Kodwa yilena yathi hawu nangu Shembe saze safa kwesibili. Kwakuhleziwe kahle uma esho kwakuhleziwe kahle nje kumndeni eh amadoda ecamele komama bechotshwa. Kodwa wathi mayikhomba uShembe washaya amakhala wathi thum thum ayitshelwanga muntu imkhovu ya eminye njengoba siphuza lamanzi nje eminye yaphosela la emanzini ayiphumanga wasegudla ubaba omkhulu bathi wagudla lapha uma efika ngale ngemva kwesitezi ngale ngasendlini kandlunkulu uma uma umaseko uma efika kuleyo ndawo wafica kunekhugwane lalakhiwe la kuleyo ndawo kunuka phakathi kunamakhasi obhatata ney'ndengezi Phela amadoda ayesebalekile. Wayesethi kule ndawo ngifuna ukwakhela imikhubwane apho amadoda ayesethi abhidlizwe leli ufuna ukwakhelakhe. Angazi noma walala khona lapho ngalelo langa impantwana bakaNkulunkulu le ndaba indala kunama ibonge inkosi. Kodwa bathi ngakusasa kuthiwa le ndoda yayithi miyekena ngena khona ezoyibonela. Iyona yokuqala yavuka izobheka ukuthi ushembulale kanjani, yamfica sephethe ucelembu babamkhulu ehesha. Ithe uma iqaphosa kuqhamuka omunye umama ngapha okuthiwa wayephethe ikoma lombili ezokwethula enkosini. Yayisiphenduka indlondlo yomusa, yayisikhomba le ndoda yathi hamba mntana mungosele nanku umbili. Bathi le ndoda yahamba yawubasa umlilo, ihamba ikhuluma kodwa ithi lo muntu uthuma mina, uthuma into azongithuma into azoyidla. Uyangazi, oh wabona ubhayi uboshiwe. Yahamba yayosa lo mbila le ndoda, yabuya nawo. La engekho amapleti umbila wakhavwa ngamakhasi lanombila osuka uhletshuwe ekhwinini. Yabuya naye ezomnika wawuthatha ubabamkhulu wawugumza phakathi nendawo wasethi mina nawe dlana mntakanhliziyo. Yawudla le ndoda yawuqeda wakhomba omunye wathi thatha omunye uyowosa. Yaphinda le ndoda yathi ho hey hey kamina mfoka sibani bani ukudlala ngithunywa ngenye indoda kanje into ezoyidla. Waphinde wabuya nawo wawudla kanjalo baba mkhulu wawumaya kanjalo wathi mina nawe ndoda dlana. Yabona le ndoda ukuthi ayikho le nto yaqeda lapho yasimelekelela bahesha lo mzayibonga inkosi. Yayisiphuma isihamba uma ibuya ngakuseni uma ifika ekhaya yayisihlanganisile into zayo yathi ushembe ngifuna ukumshaya ngiqothule ngezulu. Yayisiyayithinta into zayo yayisiyayihlanganisa yayihlanganisa yayihlanganisa. Ubaba washesha wahamba nami cishe wayengikhombisa ukuthi kodwa ke kulungile ayibonge inkosi. Uma ifika ihlanganisa lezinto zayo yayisithumela izulu bathi abanikazi balo uma lishayile liyezwakala. Yayisithumela lathi kaka yathi awungadla mina mfoka sibani bani. Yayisivuka ekuseni izobheka ukuthi akukho sililo yini esizwayo lapha ehlathini ukuthi uShembe usebulewe izulu. Uma ithi iyaqhamuka iyaqhamuka uShembe uyasebenza uyahesha ayibonge inkosi. Yafika yama yambuka. Yathola ukuthi uShembe akanendaba wayeseyiphosela uCelemba wathi na uCelemba mntakanhliziyo ngena ngapho sishaye leli hlathi. Yashaya yashaya le ndoda ibuyile ibambelele okhala imbuke. Yaqeda lapho indoda yathola isibusiso. Uma iphuma lapha ngaphandle, uma uphuma la esangweni emaphoyiseni, le mizi engikhuluma ngayo nazi lapha kwakumzwa kwaNgwenya manje kulenye enye indawo. Uma iyabonakala kanti izulu ngenkathi liqhuma lithumela kuShembe, izimvu zale ndoda seziyimlalandle ngenkathi lishaya belishaya izimvu zayo. Uma ithi yaphuma ibona izimvu zidunusele lapha iqumbile zingaka zishawe izulu. Akashayekanga uShembe ayibonge inkosi. Mina nkosi yamakhosi ngizalwa indoda eyakuhluphekela Shembe oyingcwele ngathi ungayikhumbula baba. Iyayisuka eJudiya ngebhayisikili yephakameni. Ithi ngelinye ilanga yahamba namadoda ayiwasha amadoda kwamthephi yayihamba nawo. Ithi yathi mayihamba endleleni inkosi yamakhosi yaqhunyelwa ibhayisikili. Kwakulayishwe ebhayisikilini ngoba laliba nokheliyane ngemuva libe no nesigadla ngaphambi lapha phambili. Uthi-ke bahamba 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 bathi uma beqa ibhriji lesitimela lase liyaqhuma elakhe ibhayisikili. Bahamba izwe lingaka akukho maphesha akukho lutho. Akukho ngisho isipeshuphu nje sikhona ukuthi uma kwenzeka liqhuma ngizofaka elinye ngiqhubeke. Kwase kuvela kula madoda ukuthi phela Dlamini asazani. Base bethi hayi Dlamini uma inkosi ikugcinile sesiyoficela ekuphakameni base behamba. Uthi wathi ukuhamba hamba nje bemshile base kuqhamuka abafana ngithi abathathu. Uthi babephethe iy'koshi kwakusena lamagotsho okuthiwa ziy'koshi notshumethu. Uthi base bethi Uthi lona omunye ubomvu uneyingozi eziningi ekhanda waseyithothobalisa sebethi laba hawu mfowethu ubomvu uyini lo baba wakulimaza kanje ekhanda uthe hey uye lo baba wangishaya kanje ekhanda uthi ngangiqala ukubabona uthi base bethi hayi mjike ejoyiza ukhala wakhe nembuzi yafikala naye simbulala uthi kodwa wabiza wena Bhombela wathi Shembe uma ngifa Sengaze ngizofela lapha iy'ngane zami ezingazokuthola ngisho ithambo lami khona na. Wathi Shembe uma uNkulunkulu zibonakalise manje ukuthi wena uNkulunkulu ngicela ukuphuma phakathi kwalaba bantu. Uthi lezwakala izwi lathi Dlamini sengibabambile ngeke besabe besakwenza lutho thatha ibhayisikili lakho. Uthi lathi leli izwi leli ibhayisikili sendifuthi lalingahlatshiwe ladabukile ishubhu maNazaretha. Bayazi abagibeli bamba ibhayisikili. Uthi ngake ngalibamba ngalithi qi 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 ngesihlalo phansi uthi labhamba uthi ngasuka ngagibela ngahamba ibonge inkosi yasephakameni uthi ngathi ma angazi uthi ngathi ma ngiqhamuka ngasefinikisi. Uthi lapho lafike laqhuma khona waphuma wonke umoya kaShembe kulo laba njengoba belinje kodwa ngasinda egebengwini. Nkosi kusenemzwini.